Siyabingelela wonke umuntu la ekhona khona osibukelayo njengamanje kule video. Siyambingelela, uyabingelela uDr Sibhikile, ishingishane zomoya, ingqungqulo eshaya amaphiko phezu kwemizi yamadoda, amavula kuvaliwe, uhamba bangamthanda abezizwe lo. Wonke umuntu okhona la eSouth Africa kuphi nakuphi nasemazweni angaphandle siyambingelela, uyabingelela uDr Sibhikile. Cha, siyababingelela bonke abantu abazi uDr Sibhikile nabangamazi uDr Sibhikile, ama-subscribers e-channel kaDr Sibhikile siyawabingelela. Wonke umuntu nje noma ngabe ubani osibukelayo siyambingelela. Hayi-ke namhlanje sikhona, sesivelele kule channel namhlanje. Sizovela kule channel njengoba abantu sihlezi sisho kubo ukuthi masike nje sathinta isihloko la kule channel, isuke kukhona abantu esuke sebengithintile babuza imibuzo ethile, ngoba ngihlezi ngisho abantu ukuthi abantu ngiyabakhulula ukuthi mangabe umuntu kukhona into angayiqondi noma ngabe udinga ulwazi oluthile, angamthinta uDr Sibhikile abuze lokho afisa ukubuza. Angenawo umona, ngakuchazela nje lento osuke ufuna ukuyibuza, ngoba kukhona abantu abanezinto abafisa ukuzazi, abanye abazizwayo zixoxa, uthola ukuthi umuntu akanalo ulwazi ngaleyo nto. Siyakhona-ke abantu ukuthi sibacacisele, sibafake endleleni okuyiyona yona endimeni ezokwelapha. Sithi-ke namhlanje ngoba sila kule video, ingempela abantu bangithintile kakhulu babuza mayelana nemigomo okumele umuntu ayigcine mangabe kungumuntu osebenzisa amakhambi esintu noma osebenzisa umuthi, ukuthi iwona waphi amasiko kumele umuntu awagcine, okuyindlela yokuhloniphela amakhambi esintu. Sithi-ke namhlanje indlela yokuhloniphela amakhambi esintu ehamba phambili kunazo zonke noma esemqoka kakhulu, mhlambe lezo zinto zingaba yi-4 noma zibe yi-3 izinto ezibaluleke kakhulu. Okokuqala nje, mangabe uqhamuka la usuke ushonwe khona noma la bekungcwatshwa khona, mawufika ekhaya kufanele ufike ugeze, ungageza ngomlotha, lokho kuthiwa ukuhlambulula, uyihlambulula ususa ithunzi. Okwesibili, uma ngabe uvuka enkonzweni yasekamerweni, makade wenza-ke ucansi ngamanye amazwi, lapho kumele ukuthi uqale ugeze kuqala. Ungageza ngamanzi anganalutho before uhamba uyothinta into zakho, noma ngabe izigubhu zakho noma amakhamba akho esintu, noma ngabe walawo makhamba okugeza, kodwa kuqala uzoqala wena ugeze amanzi kuqala. Ungayifaka insipho or ungayifaki, ayikho inkinga. Yilokho kubaluleke kakhulu kumele ukuthi ukwenze, ukuthi mawuvuka enkonzweni yasekamerweni uyageza. Okwesithathu, inyama yengulube, lokho kuthiwa ingulube, ungakujwayeli kakhulu lokho ukuthi ukufake kakhulu emlomeni wakho. Ungayidla nje ngaleso sikhathi, kodwa kungabi insakavukela ukuthi njalo kuhlezi ekhaya lakho noma kuwena kuphithizela inyama yengulube. Lokho kumele ukuthi ukunake lokho kakhulu. Izo zonke izinto lezo ezikhathalise amakhambi esintu, noma ngokuthi eziwaphuphisayo noma eziwathena amandla, izo zonke lezo zinto lezo. Ilokho nje, ngiyethemba wonke umuntu obengibuzile ngalolu daba uzophenduleka. Ngale kwalokho mafuna okuningi-ke umuntu usangangithinta ey'ncingweni ebuze nezathu ukuthi kuba njani. Mafuna ukuthola okujulile ngale nto engiyichazayo enganeliseki, umuntu usangafona ebuze ukuthi kwenzakalani kula makhambi esintu mawuzoya kunjalo. Ilokho nje okuningi kakhulu-ke. Okunye-ke abantu siyagcizelela ukuba ukuthi cha, njengoba abantu bazi sishilo ukuthi la ekhaya sine-special esinaso, besilokhu sikhona nje since kuqala amaholidi njengamanje uJanuwari. Makuphela uJanuwari siyasivala ispecial, sibuyela ey'ndaweni, ama-prize wonke abuyela endaweni efanele bevele kade kuyona, nezinto zonke zibuyela endaweni efanele.
kune special ke kodwa ke ukuhlola akushintsha ukuhlola kunjalo nje khona izinto kuphela ama product namakhambi nephakamiso njengoba abantu bazi ukuthi la ekhaya kakhulu sibhizi nangephakamiso zokuthi abantu abasuke befuna impumelelo noma bafuna ukuphuma enhluphekweni sekwazi ukuthi sibenze lezi zinto zabo zicace nesuke bafuna izinto zenhlanhla esuke befuna ini esuke bexakwe izitha imimoya emibi konke nje iningilazi izinto esuke zizinkinga zixaka abantu abafuna ukuqiniselwa nabo izinto zabo ezithile bafuna ukuthi iqine zibalance konke lokho kuyenziwa la ekhaya ka Dr Spikile silanje kule video sikhona vele kaMhlaba uyalingana ngoba isikhathi esiningi Dr Spikile uhleze kaMhlaba uyalingana la asuke khona mangabe ke ngithola kungekho kaMhlaba uyalingana isuke ngibiziwe la ngibizwe khona ngiyokwenza lokho esuke ngiyokwenza ngiphinde ngibone mangabe umuntu engithintile akubhukwa ke mangabe uza la ekhaya kuba ukuthi ungazisile nje ukuthi uyeza ngalolo suku nami ngikugade ngoba nasey'ncingweni kuyenzeka ukuthi uyafona uthola ukuthi awungitholi ngaleso sikhathi kumele ke thina sikugade ucingweni ngalolo suku uzoza ngalo sazi ukuthi kunomuntu ozayo sibe sure ukuthi ucingo okungenani nginikeza umuntu ozokugada kakhulu nangokwe direction mawuza la kaMhlaba uyalingana uhamba kanjani na ugibela ama-taxi uzogibela uthi wena uya kwaMhlaba uyalingana eBhambanana ungakafika eBhambanana khona istop ke usudlulele eJozini Dam naseJozini khona istop okuthiwa isemathayini ikhona lapho ozokwehla khona siyokuhlangabeza la ekhaya ngemoto yala ekhaya sikulande uzongena ekhaya mawuza ngemoto yakho ufike ujike khona kuyibanganyana nje lincane mawusuka emathayini yilokho nje awuningi kakhulu ilezo indaba ezibalekile ukuhlola ke namanje akukashintshi siyahlola umuntu esesigodlweni siyakhona ukuhlolela umuntu ekude kanye bengibuza abanye ngalokho ukuthi kusenziwa yini lokho la ekhaya ka Dr Spikile cha kusenziwa siyamhlolela umuntu ekude siyamhlolela umuntu esesigodlweni ize sikuphasisa kakhulu ukuthi ku right kakhulu mangabe osesigodlweni kunokuba ukude kodwa nje abaningi abantu mabexakekile siyabahlolela bekude ilokho nje inamba zika Dr Spikile 071 106 9603 071 106 9603 yona namba lo Dr Spikile atholakala kuyo ningakhohlwa bafowethu ukusubscribe kule channel ka Dr Spikile umuntu osafisa ukuthola nje indaba eziningi ayithole zishisa ziqala mawusubscribe kwenza ukuthi ke once uDr Spikile wakhipha ivideo ivela kuwena kuqala yilokho nje awuningi kakhulu ngicela ningibambe evidweni elandelayo.